Wena yes, xoshwa uKhozini through lokubhayiza kwakho, baxoshwa uKhozini, yabo, bhayiza, yabo, baxosha, basakufuna nokubona, yabo. Ayikho i-registration efunayo. Yini yenza leyo nto? Wathi uma phuma uKhozini, walibhayizela, wakhuluma udoti, amasimba ngoKhozi nabaphathi boKhozi. Khona i-radio station engafuni ukuyimatanisa nawe. Unethalente wena, waliphiwa abakini, wakhula nale ithalente kamnandi, ugrand, uza right. Uthe usuka nje wavele wabhayiza nje, yabo, wayibhayizela nje wena, wenza ukubhayiza njengamanje, yabo, nje usuyinkuma bulongo nje manje, usuhamba ubhayiza. IFP ibikuzama nayo, inkosi yami, emcimbini yayo, uyithi phatha imicimbi. Uthe uma ususuka umhobholo, usubona ukuthi makuthi abakuhlelelanga ukuthi ukwazi ukuya khona uyophatha imicimbi ey'ndaweni ey'thile ze-IFP, wabathuma. I-ANC ngokubona ukuthi ayikwazi ukuthi ayikuniki lutho, wayithuka. Manje ubhizi uthukana ne-EFF, yabo leyo nto. Uyabhayiza mfana wami, wena uyimpatha. Manje kuthatha igama-ke manje lobaZulu, manje lakwaZulu, lamaZulu, uyalinyofa nje, uyalinyofa, ulifaka inyongo nje, inyongo, inyongo, uyalixova nje, uyalibabisa nje, ufuna luthi lingakhothwa umuntu ukusebenzisa igama lokuthi wena umZulu, umaZulu. Hawawa, awuyilutho wena kumaZulu, usizwe sakwaZulu. Wena umZulu nje oyifanela nami nana noma uba omunye futhi ulwatha womZulu oyibhayizelayo nje. Ayikho into ongayenza ongayi-influence abantu abangamaZulu wena, ubatshela ukuthi abenzeni noma bengayenzi ini. Ubona ngoba nakho wahamba waya lapha phela wena necala leli walwinayo lomlutho ukuthi wawahamba phambili ubiza abantu ukuthi abaluthe, usuyitshela ukuthi uyi-influencer enkulu enga-influence abantu kwenzeka izinto. Cha bo, phela walwiniswa ukuthi bakubone vele, wawumemeza nje, uyisimaka esimemezayo. Ikho influence owayenzayo. Ababenza leyo nto basejele, bagwetshiwe, ingakho ungagwetshwanga. Ngoba bakubona, ba-investigate, bakubona xa lokhu kuyahlanya nje, kuhambe khuluma. Namanje ubukhuluma nje, ukhuluma into engenze Malema somvotela, uzoza la e-KZN noma yinini, ngisho uza noma yinini futhi ukafike, ngisho ungazi, ngisho wena fike la sibamba ama-meeting la, sihlale naye thina, yabo, ungazi wena mpathandini, yabo, uzomtshela manje ukhanda, uzama ukhanda amandla.